Sibonge uNkulunkulu ukuthi ke ungenelele kulesimo lesi abe hlangabezene naso kwelaseJalimane la ngolimi nje oludlapha la besithathe khona engakwazi ukusuka umthelela ke walokho uyabonakala ngoba ke akakwazanga ukuma nathi ukuma la ngaphambili ngenxa yokuthi usabambekile njengoba eqeda ukusho ke umkhuhlane. Kepha siyambonga uNkulunkulu ngoba inhliziyo bese zithanda ukukhathazeka ukuthi kanti kwenzakalani kuleli yazwe. Siyambonga ke uNkulunkulu akamhlengile ke wamthwala wakwazi ukubuya ephilile noma enomkhuhlane, kepha ke sibonga umbona ephilile. Amen. Siyabonga ke bazalwane, ngaphandle ke kokuchitha isikhathi sizoya ezwini lenkosi ngaphambi ke kokuba sifunde ke isifundo sethu sanamhlanje. Ngicela nje umama uKhumalo asiphulekelele izwi lanamhlanje. Siyabonga Baba, siyabonga siyakudumisa namanje. Ngithi uNkulunkulu thulisa inhliziyo zethu zingaphithizeli, zilindezwi lakho Nkosi. Lizofinyelela uNkulunkulu ekujuleni kwey'nhliziyo. Lilime inhliziyo zethu Nkosi Jesu, sizithole ukuthi sikuphi. Siyabonga Baba, ibakanye nathi manje sihole. Ngegama likaJesu Kristu. Amen.
incwadi kaTimotheyu wokuqala. Timotheyu wokuqala isahluko sesine chapter 4 sawufunda ivesi nje ibe linye ivesi lika 12. Phezulu uPaul ululeka uTimotheyu abe isibonelo athembeke enkonzweni. Ivesi ke okuyilona lodwa esolfunda le12. Makungabikho umuntu odelela ubusha bakho, kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Nkosi-ke mayibusiswe ukufunda kwezwi layo kuze kube phakade. Amen. Yilo-ke izwi leli lethu bazalwane sizoliphatha-ke siliphiwa uNkulunkulu kulolu suku lwanamhlanje. Zimbalwa-ke izinto engingathanda ukuthi sizibheke nje ezichazwa kuleli zwi. Sizobalula-ke laphaya ukuthi kukhulunywa ukuthi makungabibikho umuntu odelela ubusha bakho, kepha okumele ukwenze kumele ube njani, ube isibonelo. Izinhlanu-ke izinto ezibalwayo ezingasiza yiloyo naloyo ukuthi ahambe endleleni yakhe abe isibonelo, ukuze ithuba lokuthi abantu badelele ubusha bakhe bangalithuli. Uma umuntu ehluleka ukwenza lezi zinto ezinhlanu ezibaliwe lapha, abantu bayokudelela ubusha bakhe. Lithi-ke iBhayibheli uma uhamba ngezwi kahle kahle ngokukhuluma, okusho ukuthi ukukhuluma kwakho kumele ukuqondise. Kumele-ke ube isibonelo ngokukhuluma kwakho. Kumele ube isibonelo ngenkambo, ukuziphatha kwakho. Kumele ubonise uthando. Kumele ube nokukholwa. Okugcina-ke kumele uhlanzeke. Uma uphethe lezo zinto zonhlanu, akekho umuntu oyodelela ubusha bakho. Mhlambe-ke kubalekile ukuthi sichaze ukuthi ubusha budelelwa kanjani, noma ibuphi lobusha okukhulunywa ngabo la. La sibona-ke umpostoli uPaul ebhalela uTimotheyu emcela ukuthi ashumayele izwi likaNkulunkulu engabi namahloni. Umlando-ke uyasitshela ukuthi uTimotheyu umuntu nje emncane kunoPaul. Wayemncane kakhulu ngokweminyaka, hayi ngomzimba. Wayemncane nje ngokweminyaka. Kubukeka engathi uPaul yayimkhathaza lento le yokuthi uTimotheyu uma eshumayele engathi kukhona ukungahlonipheki akakutholayo ngenxa yani yokuthi muncane. Abantu bathi mabembheka
babone nje umfanyana omncane. Uthi uPaul, makungabikho umuntu owedelela ubusha bakho, ukuze uzivikele wena Timotheyu ekuthena abantu badelele ubusha bakho ngenxa yokuthi umncane. Kumele uhambe ube isibonelo. Kubalwa lezi zinto ezinhlanu ezizomsiza ukuthi abantu bangabheki isiqu sakhe bese bembhekela phansi. Uthi uma ubambe lezi zinto zonhlanu, abantu ngeke babheke, bayobheka ukuthi yini ephuma emlonyeni wakho. Kuthi ke kwesinye isikhathi uPaul lapha Efesu uthola ireport ukuthi ibandla laseKorinte engathi seliyaphuma esandleni, engathi isifundiso akasifaka eKorinte abazalwane baseKorinte abasasibambile. Sekunokwehlukana manje ebandleni laseKorinte. Use-Efesu uPaul uthola lezi ndaba, uthola lama report ukuthi labo bazalwane obashumayezile sekunokwehlukana manje. Abanye bazibiza ngokuthi bangabakaPaul, abanye sebezibiza ngokuthi bangabaka-Apollo, abanye bazibiza ngokuthi abakaPeter, abanye bathi abakaJesu. Uyazithola lezi ndaba uPaul ukuthi kukhona into eseyenzekalayo manje ebandleni laseKorinte. Uyabhala incwadi, ubhalela yena futhi uTimotheyu. Uthi Timotheyu, hamba uyolungisa lento. Aphinde abhale futhi abhalele ibandla laseKorinte ukuthi uma efika uTimotheyu bamamukele, bamhloniphe, ngoba uyazi ukuthi uTimotheyu usemncane. Ungabheka ke uma uTimotheyu umncane, kuthiwa hamba uyo-address abantu, uhambe uyolungisa abantu asebehlukene ngalendlela. Ungabheka ukuthi uqale kuphi. Ngoba kokuqala nje iminyaka yakho mncane, mhlambe abantu bazokubuka bezitshele ukuthi nolwazi lakho luncane. Kepha kuthiwa hamba uyo-addressa leli bandla eselihlukana. Umsebenzi ke lo uTimotheyu akayebhekene ebandleni laseKorinte. Ngoba ke bazalwane, uma ubheka umlando wendawo yaseKorinte, kuthiwa nje kwakuyindawo le encane, kepha indlela okwakunesiphithiphithi ngakhona ayikho into yayingekho. Ukonakala kwakukhona. Kepha phezulu kwalokho uPaul wakwazi ukusungula ibandla. Ngikho konke lokungcono okwakukhona eKorinte. Ngoba iKorinte kwakuyindawo la okwakudlula khona abantu bephumule uma bedlulela kwamanye amazwe. Babefika ngemkhumbi, befike bethule imithwalo le, beshintshe imkhumbi, beshintshele kweminye, abanye bephumule. Ungacabanga ke ukuthi umuntu uma ethi uyaphumula, mhlawumbe uzokethi ake ngihambe ngiyobheka ukuthi linjani lelizwe. Uma esahamba uhlangana nokungalungile, enze okungalungile. Kepha khona kulapho uPaul wakwazi ukusungula ibandla. Ekusunguleni kwakhe ibandla kwatholakala ukuthi bukhona ubunzima, ngoba kumele akhiphe abazalwane kulezi imfundiso lezi zaseKorinte ezimbi ezilethwa abantu abasuka ngaphandle abadlulayo. Ekudluleni kwabo bashiya imfundiso zabo ezimbi ezingalungile. Ekudluleni kwabo benza izinto ezimbi zaseKorinte. Thiwa kwakunomprofeti ophethe abathengisa imizimba. Ebusuku wayewakhipha amantombazane about 1000 ukuthi ehambe ewatshala emakhoneni ukuthi ehambe enza lokungcole esikwaziyo okukwenziwa uma umuntu ethengisa umzimba.
Kepha noma kunjalo ibandla likaNkulunkulu lakheka khona lapho. Abazalwane baseKorinte bakwazi ukuyibamba lento uma uPaul echaza ukuthi uJesu Kristu uyena oyosingenisa ezulwini, esingenisa kanjani. Bakwazi ukuyibamba, baziyeka zonke lezi zinto babanga ivangeli. Kuthi ke uPaul uma sebashiya Efesu uthola ireport ukuthi engathi leyo mfundiso leyo wayishiya kulabazalwane sebeyidedele manje. Kungeyiyo imfundiso kuphela, kepha sekunokwehlukana ebandleni, ngoba ibandla laseKorinte lalihlanganise abantu abahlukahlukene. Kwakukhona abantu aba-rich, abacebile. Kwakukhona abantu, lalihlanganise abantu abahluphekile. Lalihlanganise abantu abafundile, abantu abangafundile. Manje uyacabanga ukuthi uma ibandla liphethe konke lokho, abantu abacebile, abantu abangacebile, abantu abafundile, abantu abangafundile, ngeke kuhlale kungabi khona ukwehlukana. Ngoba nizothi nikhonza uthole sebeqoqana leceleni abacebile, uthole sebeqoqana la eceleni abangafundile, uthole abahluphekayo sebeqoqana bodwa, bese kwenzakalani? Kudaleka le division. uPaul uthola ke le report ukuthi sekunokwehlukana. Abanye bazibiza, abazibona ukuthi bangcono, abazibona ukuthi ba-rich, bazibiza ngokuthi sebengabaka Apollo. Abangafundile sebezibiza ukuthi bona bangakaphethwe, ngoba manje sekuyehlukana manje. Uthi uma ethola le report uyabheka ukuthi ubani konjwe engingamthuma ahambe ayolungisa lesimo eseKorinte na. Lithi ke iBhayibheli uma ufunda lapha incwadi kwabaseKorinte bokuqala uchapter 4 uverse 17, uyathola ke lapha uPaul ebhalela uTimotheo emnxusa, emncenga ukuthi ahambe ayobheka lesimo lesaseKorinte. Uyazi ke umuntu uma ethunywa abazalwane, kusekutheni uma lento oyithunyelwayo uyasibona na isidingo sokuthi ubuyisele impendulo. Indaba nje emfushane, thiwa enye ikhampani yake yathumela o-salesman kwelinye izwe. Le company le yenza icathulo. Uma ibathumela kwelinye izwe labo salesmen ababili, kuthiwa abahambe bayobheka ukuthi abantu bakulelo zwe lelo abathunyelwe kilo bayazidinga na izicathulo. Sikhona na isidingo sokuthi uma sikhiqiza izicathulo sizithumele kulelo zwe. Bahambe ke labo salesmen bobabili baye kulelo zwe. Uma befika kulelo zwe, bafika abantu baphila ngenye indlela. Abantu balapha abasebenzisa izicathulo bayihambela nje ngezinto abazakhele zona okungayizo izicathulo. Abanye abazigqoka inhlobo izicathulo. Uma befika labo salesmen beyohlola leso simo ukuthi kungabe kulungile na ukuthi sithumele izicathulo kulelizwe. Uma sebefika bayahlola. Uma sebehlolile sekumele phele bebuyisele ireport bobabili ekhampanini le, ukuze kwazeke na phela ukuthi ngabe sinayo na imarket lapha, sikhona isidingo sokuthi siyothumela izicathulo lapha. Usalesman oqala athi hayi, labantu laba baziphilela indlela yabo, baziphilela impilo, abazidingi inhlobo izicathulo.
ba right bengafakile izicathulo, ba right behamba ngalezi ingoda abahamba ngazo, abazidingi izicathulo. Wokuqala loyo. Owesibili, afone masisha athi wozani lethani izicathulo, thumelani izicathulo ngemkhumbi. Labantu abalabadinga izicathulo, abanacathulo labantu. Niyabona ukuthi ke kusekutheni uhlola kanjani. Niyabona ke ukuthi ngesikhathi uTimotheo ethunywa kuthiwa kayobheka leli bandla laseKorinti eselehlukene ngalendlela. NginguTimotheo ngangiyofike ngithi hayi labo bantu abasadinga ukuvuselelwa, sebehlukene, ayisekho into engizoyenza. Kepha wenze njani? Wafika washumayela. Wayengafika ethi labo bantu sebezibiza ngokuthi abaka Apollo bona, sebezibiza ngokuthi abaka Petro, sebezibiza ngokuthi bahlukene, abasalidingi izwi, sebonakele kakhulu, ayisekho into yobalungisa. Kepha ke waqhubeka washumayela, wazama ukubabuyisela esifundisweni leso uPaul akayibafundise sona ngaphambi kokuba aye eEfesu. Uthi ke uma esebhala incwadi ebhalela leli bandla ke laseKorinte uPaul uyabacela, uyabancenca ke nabo emva kokuthola lonke lama report, ngoba uyazi ukuthi uthumele umuntu omncane. Uthi ngiyacela nimhloniphe uTimotheo. Uma ufunda lapha kwabaseKorinte bokuqala uchapter 16 uverse 11 uzoyithola ke le ndaba uPaul encenca bona abaseKorinte ukuthi bamhloniphe, bamphathe kahle, bangabheki isiqu sakhe, bangabheki iminyaka yakhe, kepha benze njani? Babheke ukuthi yini le akayiphethe, ngoba uzosiza bona. Ingakho ke simthola la uPaul ethi makungabikho umuntu odelela ubusha bakho, wena hamba ube isibonelo. Ube isibonelo ngalezi zinto ezinhlanu: uthando, inkambo, ukukholwa, ukuhlanzeka. Uma uphethe lezi zinto, abantu bayokwamukela ngezandla ezinhle ezithokomele, balizwe izwi oluphethe, ngaphandle nje kokubheka ukuthi isiqu sakho senjani. Uma ebhala lencwadi uPaul ebhalela uTimotheo, kwase kuya ezinsukwini zokuphela zikaPaul lezi, esegqugquzela la uTimotheo ukuthi ashumayele izwi likaNkulunkulu. Kuyisikhathi noma kungeyisisikhathi, ashumayele izwi likaNkulunkulu ngeqiniso, aqondise, ayale, ahlabe, ahlikize. Ilokho ke sikutholayo bazalwane uPaul, ukuthi noma yayingamkhathaza kancane lento yokuthi uTimotheo kusewumfanyana nje omncane, kepha nje uthi Timotheo shumayela izwi, ungavumeli abantu noma makungabikho umuntu odelela ini ubusha bakho. Ilokho ke uPaul akakuchazayo la. Kepha ke bazalwane, kukhona ke ubusha engifuna siye kibo, hayi lobu beminyaka, hayi lobu abantu uma bekubheka bethi hayi usemncane, usemncane mfana ngeke kwenze lutho. Khona abantu abasho njalo bethi usemncane, ayikho into ongasitshela yena, usemncane, ayikho into ongayenza. Lobu uPaul akayezama ukuvikela uTimotheo kibo. Lobu busha engifuna sibheke ilobu busha ke obenzeka sisakhula. Akekho umuntu ongakhulanga, selana nje sidlulile ebusheni bethu, angithi bazalwane. Sonke sidlulile ekukhuleni. Abanye banezigameko okuyothi umuntu uma exoxela ngezinto akazenze ebusheni bakhe umangalo ukuthi hayibo uNkulunkulu uyasebenza ngempela. Uma akwazi ukukophula kulezi zinto wazenza, angithi siyabuza ubufakazi bazalwane ekhaya lezwi.
abantu abathi bahambe ngokudela kwabo ebusheni babo. Kepha kwahamba bathola ivangeli. Manje sebephendukile, sebamukele ivangeli likaJesu Kristu. Zimbili ke izinto engizothanda sizibheke ukuthi sihlahlele le ntshumayelo yanamhlanje. Uyabona ubusha lobu usakhula nje, wenza izinto ngokuthanda kwakho, wenza izinto ngokubona kwakho, wenza amaphutha ngendlela obona ngawo. Azathi umshumayeli lapha ku chapter 12, khumbula umenzi wakho. Izinsuku zakho izinsuku zokungathokozi kwakho zingakafiki. Khumbula umenzi wakho. Usuke ekhuluma nomuntu omusha ohamba ngokudela kwakhe, ehamba ngokuthanda kwakhe emhlabeni. Uthi noma uhamba ngokuthanda kwakho, kepha khumbula umenzi wakho. Ngoba uyena okugcineni oyokwahlulela, uyena oyokukhomba indlela yokugcina okuyomela uyithathe empilweni yakho. Yabona ke uma uhambile ngokuthanda kwakhe emhlabeni ebusheni bakho, mhlambe kwahamba kwafika la usukhathele khona, usubona ukuthi hayi le mpilo angisayifuni, wethu uphendukile noma uphendukanga, kepha sikhona nje la isikhathi esifikayo kumuntu athi hayi sengiyakushiya manje, sengikhathele le mpilo, sengifuna ukukhula manje, sengifuna ukuba mdala. Omunye azathi hayi sengifuna ukushada, sengikhathele le mpilo ebengiyiphila. Omunye azathi angisafuna ukuntshontsha uma kade ntshontsha. Okusalayo uyahamba uhambe ukhathale ukuphila leyo mpilo. Lithi ke incwadi esiyifunda namhlanje, makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Yabo uma wawunomngani mhlambe nanihamba naye ebusheni benu, nenza izinto ngokuthanda kwenu, mhlambe nihambe kuniphinde nihlukane iminyaka la nihlangana khona, mhlambe omunye useshadile, omunye akasayenzi lento ayenza. Yazi into nje eyokuqala eyofika kuwe, mhlambe nahlukana nisenza lezi zinto, into nje eyokuqala eyofika kuwe eyokuthi nje engathi ungamtshela ukuthi hayi angisewuye lo muntu, sengashintsha. Manje wenze njani? Uzama ukulungisa ubusha, uzama ukumchazela ukuthi hayi sengashintsha, le mpilo ongazi ngangiyiyo kudala angiseyiyo. Ngobani? Uvikela ukuthi angadeleli ubusha bakho, angakukhumbuzi izinto zakudala. Ngoba kuyenzeka sithi sesiphendukile bazalwane, kuthiwa hawu loya useyaphenduka, haye nje kwenzakalani lapho? Badelela ubusha bakho. Ngakho ke iBhayibheli liyasigqugquzela la ukuthi makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Okusho ukuthi ukuze abantu bangadeleli ubusha bakho, kumele sihambe impilo eclean bazalwane. Ngoba kuyosidumaza ngomthetho ngempela ukuthi sihlangane nomuntu akhipha ama-files omuntu, kepha ngoba siyazi ukuthi usaphenduka, kuyoba sekutheni umuntu uhlole kanjani. Ngoba iBhayibheli lithi ihlolani nibone ukuthi nisekholweni na. Ingakho ke ithuba lobufakazi kuyilo abantu abalisebenzisa kakhulu ukuthi bakline ubusha babo. Ngoba uma uhleli ungaklini ubusha bakho ngobufakazi, abantu bayofika badelela ubusha bakho. Kanti ukuthi usenkonzweni nje engasekhaya ngakini, abantu bekwazela izinto ezingezinhle, mhlambe usukume ufakaze usho ukuthi benginje niyangazi. Kepha uma ungasukumi kuthiwa hawu nalo uyakhoza, hawu nalo usaphenduka, siyamazi nje ukuthi ubengaziphethe kahle. Kepha uma usukuma uletha ubufakazi phambi kwakho, wenze njani? Uklina ubusha bakho. Ngaleyo ndlela akekho umuntu oyophinde athi ngiyakwazi wena wawunje, ngoba wasukuma phambi kwakhe, wavuma uJesu Kristu phambi kwabantu. Wenze njani? Wavimba ithuba lokuthi abantu badelele ubusha bakho. Yilobo busha ke obokuqala engithanda nje ukuthi sibheke lapho sisakhula, ukuthi
makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Sesidlulile ke sonke mhlambe ebusheni bethu sisakhula la. Mhlamba kusenzeke ukuthi sihlangane nabantu basikhumbuze izinto ezindala. Uyazi ukhona umuntu okezidelele yena nje, adelele ubusha bakhe nje yena. Mhlambe usephendukile, mhlamba akaphenduka. Ake sithi usephendukile. Uma ufunda lapha incwadi yamaHubo 25 uverse 7. Lithi-ke ihubo likaDavide leli. Ngizama ukuchaza ukuthi kukhona abantu ukuthi sebephendukile, uthola ukuthi umuntu udelele ubusha bakhe, udelele ukukhula kwakhe, akasazihloniphi kwayena. LikaDavide ke ihubo uDavide wenza umkhuleko lo. Isihloko sithi umkhuleko wocela ukubuswa nguNkulunkulu nokuvikelwa nguye. Uverse 7 uthi uDavide le ukhuluma noNkulunkulu uyacela uthi ungazikhumbuli izono zobusha bami neziphambeko zami. Ngikhumbule ngomusa wakho ngenxa yobubele bakho Jehova. Kukhuluma uDavide lo owathi naye ekuphileni kwakhe wahamba wenza iziphambeko, wenza izono. Manje uyazicelela la kuNkulunkulu. Ucela ukuthi ngoba uNkulunkulu esemgcobile wambeka abe yinkosi, uyacela manje ukuthi uNkulunkulu engabe sabheka ingemuva lakhe, engabe sabheka iziphambeko nezono zakhe zangaphambilini. Engizama ukuchaza la ukuthi bakhona abantu uthola ukuthi sebephendukile, kepha badelela ubusha babo. Umuntu uzothi esephendukile aphinda akhumbule izinto zakudala. Akitazwe nje ukuthi hey mina ngisemusha, hey ngangiprove mina. Wenze njani? Uma wenza njalo udelela ubusha bakho. Lithi iBhayibheli makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Kangakanani ke wena uma usuzibukela phansi usudelela ubusha bakho, ukhumbuza abantu ngezindlela zakho ezimbi zakudala wawuzihamba. Kangakanani ke uthi uDavide ungazikhumbu. Angithi umazalwane uma sivuma izono, sibhabhadiswa, sishintsha, siguqula impilo yethu, siyacela uNkulunkulu ukuthi alahle konke, alahle lonke ingemuva lethu. Lize lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu uyini? Uyisidalwa esisha. Manje usho kanjani ukuthi uyisidalwa esisha? Usakhuluma ngendaba zakudala. Wenze njani? Uma wenza njalo udelela ubusha bakho. Abantu uthi benze njani? Bazofika nabo abantu badelela ubusha bakho. Uma usuguqukile, usuphendukile, vala ipheji lakudala, udlulele phambili. Yilokho ke engizama ukuchaza bazalwane ukuthi ubusha bethu masingavumi ukuthi budelele. Okwesibili ke kuyenzeka ukuthi sesiphendukile seshiye konke ngemuva, sikhohlwe ingemuva, sibheke okungaphambili. Lobu ke ubusha engizokuchaza yilobu esibuthola buchazwa nguJesu Kristu lapha kuJohn 3 uverse 3 ekhuluma noNikodemu. uNikodemu kade efikile ezobuza kuJesu Kristu. Lithi ke iBhayibheli lowo lithi kwakukhona umuntu wakubaFarisi, uNikodemu igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo ke weza kuye ebusuku wathi, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akekho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenayo. uJesu Kristu wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngobusha angewubone umbuso kaNkulunkulu. Uma umuntu engazalwa ngobusha engewubone ini bazalwane? Umbuso kaNkulunkulu.
uchaza ke uJesu Kristu la echaza ukuthi uma ungazalwa ngobusha ngeke wenze njani, ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi ke bazalwane singakholwa ukholwa, kepha uma singazalwa ngobusha angeke size senze njani siubone umbuso kaNkulunkulu. uJesu Kristu usakhuluma nje ngokubona la. Kukhona la uma wehla naye indaba ekhuluma manje ngokuthi ungena kanjani, ekhuluma ngokungena umbuso wezulu. Lapho ke kusuke umuntu esevume izono zakhe esebhabhadisile. Ngoba uma uvuma uJesu Kristu uphenduka ezintweni zakho noma empilweni yakho yangaphambilini, uzibeka ethubeni lokwenza njani, lokubona umbuso wezulu. Mhlawumbe ukubonela lapha yakude, kepha ukuze ungene kumele ubhabhadiswe bese iyagcwaliseka ke incwadi. Uthi ke uJesu Kristu, ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa ngobusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Uma ubheka incwadi yabaseKorinte bosibili chapter 5 verse 17, incwadi ithi kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Angithi bazalwane sizama ukubalekela okwakudala, ingakho sisindiswa, ingakho siphenduka. Uma sesisindisiwe ke, uma sesiphendukile, akusamele ke phela bazalwane senze izinto ezizokwenza ukuthi abantu badelele insindiso yethu, badelele ubusha bethu, ngoba phela sesiyizidalwa ezisha. Akusamele manje siphile impilo ezokwenza ukuthi abantu badelele lempilo esengiyiphila yokusindiswa, badelele ubusha lobo obuchazwa la encwadini yaseKorinte, ukuthi umuntu uma eseyisidalwa uma ekuKristu senjani, useyisidalwa esisha. Uma usuyisidalwa esisha usuphila insindiso, usuphila ngezwi likaNkulunkulu, usuzelwe kabusha. Manje uthola ukuthi umuntu esezelwe kabusha, kepha nje uthole ukuthi zikhona indawo zasezweni akasatholakala kizo. Kanjani manje ngoba wena isidalwa esisha? Kanjani ngoba usuzelwe kabusha? Kwenzakalani manje uma usutholakala kulezo ndawo ezingalungile? Abantu badelela lo busha bakho manje, badelela lensindiso yakho manje. Thina kumele senze njani mazalwane? Uma sesisindisiwe, uma sesiphendukile, kumele siphile impilo yokuhlola manje. Ngoba incwadi yabaseKorinte chapter 13 verse 5 uthi zihloleni nina nibone ukuthi nisekholweni na. Okusho ukuthi uma sesiyizidalwa ezintsha, sesiphila impilo yokusindiswa, sesiphila insindiso, sesizelwe kabusha, akusamele sitholakale sinecala, akusamele sitholakale ezindaweni ezingalungile. Kepha nje sekumele wenze njani uma umzalwane uphile impilo yokuhlola, ubone ukuthi kufanele na ube lapha, kufanele na ngiphendule lenkulumo eza kanje, kufanele na ngigqoke ngalendlela. Yini leyo? Ubusha bakho lokho. Ngoba uma ungazenzi lezi zinto, uma ungaliphili izwi likaNkulunkulu ngalendlela okuchazwe ngayo la kuTimoteyu, okusho ukuthi uvulela ithuba lokuthi abantu badelele insindiso yakho. Angithi siyabona, sike sezwa labazalwane kunenkonzo ubaba umpostola ke wazishumayela ethi hambani ngokufanele ivangeli likaKristu. Wachaza ukuthi lokho kusitshela ukuthi maningi amavangeli, okusho ukuthi ngoba sithi sesisindisiwe bazalwane, ikhona insindiso ongayiyo nathi le esihamba ngayo. Yileyo ke eveza, ngoba nabo bathi sebephendukile, sebeyizidalwa ezintsha, kepha basenza amathuba ukuthi abantu
badelele ubusha babo. Ngani? Ngenxa yezinto abazenza emakhoneni. Usuyaziwa ukuthi usuphendukile, kepha usatholakala emaklabhini. Benze njani abantu? Hawu, nomzalwane uyatholakala kulezi ndawo. Kwenzakalani? Badelela ubusha bakho ngaleyo ndlela. Badelela insindiso yabo. Thina ke bazalwane siphila impilo yokuhlola manje. Mhlambe nje abanye bethu la ngoba ko December bakhona abahlela imicimbi endaweni ezahlukahlukene. Mhlambe kuthiwa hayi sowumema umndeni wakaKhumalo, sowumema umndeni wakaThwala, sowumema umndeni wakaJana, sizowumema umndeni wakaMabasa. Babhala phansi ilist yezimenywa okuzothi uma sesifika lesimemo, ngoba ngithi kusekumele siphile impilo yokuhlola, kuzomela uhlole ukuthi ngifanele na ukuya kuloya mcimbi. Ngoba uma ungahloli bese uya kuloya mcimbi, uzothola abanye abantu abazothi hawo, kanti nawe uyatholakala la, kanti nawe uyazihamba lezi ndlela, kwenzakalani ke lapho? Badelela ubusha bakho, badelela lensindiso othi usuyayiphila. Uyamuzwa uMamlukhu uma ethi hey bazalwane, yini nabo phela weMamlukhu sifundiswe kanjani eNtabeni yeNdlu? Uyabona le bhena le, bonke abantu bahamba ngokufanele izwi likaNkulunkulu, babheke phezulu. Uma sihamba ke ngalendlela, okusho ukuthi ke sihamba ngezimfundiso zaseNtabeni yeNdlu kaJehova, kuyabonelela. Ngoba abanye bethu baphume babandleni la besize shaya iguqa ngamadolo khona, kepha sathola ivangeli laseNtabeni yeNdlu kaJehova, kuyabonelela, sakushiya phansi konke lokho. Kuzokwenzakalani ke uma sengitholakala ngishaya iguqa ngamadolo mina? Abantu angeke bakudelela ubusha bami lo bese ngithi ngiyakuphila manje. Angithi bazokudelela bathi hawo, kanti akakhonzi lo eNtabeni yeNdlu kaJohn, kuyabonelela. Manje wadansa kanje. Kade ngilalela ikhwezi namhlanje kukhulunywa ngale midanso ekhona manje emabandleni. Kukhulunywa ngothomoyi. Kukhona lo mdanso ofikile okuthiwa ithomoyi, okushawa izandla kanje ngathi izangoma. Angithi nabo basindisiwe, angithi sebaphenduka. Kepha manje uma ubheka le midanso edanswayo engathi nje inobuzwe phakathi. Kanjani manje ngoba sesiphendukile, sesithe siyakushiya lento zasezweni, sesithe siyayishiya le midanso yasezweni. Amen. Umuntu ongakholwa uma engena etendeni kuvele kusho nje kuye ukuthi hayi, kanti labantu basadansa njengathi. Kuvele kusho kuye ngaphakathi ukuthi hawu, ukhozwa kanjani kanti. Kepha uma ezofika eNtabeni yeNdlu kaJehova athole kunesizotha, uzokuthi hayi, ngathi kwanesizotha nje. uNkulunkulu ukhozwa ngenye indlela la. Labazalwana bamniki uSathane ithuba lokuthi adelele ubusha babo. Umuntu bese eyaphenduka. Abithi ukhona owakwangitshela la wathi kunomzalwane owangena ekhaya lwezi. Kwahamba akangabe sayilalela izinkonzo zasekhaya lezi. Kepha kwathi engabona umama uNtsibande, wabona nje inkambo kaMama uNtsibande, wabona nje isizotho esikuye, waphenduka ngalelo langa, waqala futhi wazilalela izinkonzo zasekhaya lezi. Ngani? Ngenxa yenkambo. Ukube watholakala nawe usudelele ubusha bakho, watholakala endaweni ezingalungile, cabanga ukuthi bangaka abantu abangeke baphenduke ngenxa yokuthi wena usuhamba uhambo lasezweni, usugxamalazile, ume ezweni, ume ezwini kaNkulunkulu, usufufana nenye insizwa okwathi uPawulu uma eshumayela yavele yayohlala ewindini. Uma ihlele ewindini, angithi ifuna ukuzwa kwasezweni, ifuna ukuzwa futhi izwi likaNkulunkulu. Kopha ngoba ngenxa yokuthi yayihleli kabi, lithi izwi likaNkulunkulu yawela phansi. Wabiza ukuthi uPawulu ahamba ayoyibheka, ashiya intshumayelo. Ngenxa yani yokuthi sifuna ukuba senkonzweni, sifuna ukuba sezweni. Thina abazalwane sesiphila impilo yokuhlola, ayikho nje enye impilo esiyiphilayo. Sesiphila nje ukuthi kumele sihlole.
Uma umuntu efika eza nendaba kuwe sekumele uhlole ngabe kulungile na ukuthi ngiyiphendule le ndaba. Sesiphila nje leyo mpilo yokuhlola sibone ngoba uma singaphendula lo muntu oyithatha leyo mpendulo ayiyise ayishintshe ayise kwabanye abantu. Uma ifika kwabanye abantu seyishintshile isiyenye into. Uma kuzwakala ukuthi leyo mpendulo leyo nkulumo iphumula kumzalwane, hayi abantu boqala benzeni badelele ubusha babo, badelele insindiso yabo. Thina abazalwane kumele sibe nokwazi manje, kumele sihambe sibe nokwazi, ngoba uma sihamba singabi nokwazi siyolahleka ngempela. Ngoba kwenzeka zonke nje lezi zinto, abantu bayahamba baphenduke. Uma sebephendukile uthola ukuthi basabambelele ezintweni zasezweni, ingoba imiphefumulo yabo ayinakwazi. Athi uSolomon uma ekhuluma lapha encwadini yeZaga 14 uverse 15 uthi ongenalwazi uyakholwa ngamazwi onke, kepha oqondileyo uyaqaphela ukunyathela kwakhe. Thina abazalwane sesiphila impilo yokuhlola. Ukunyathela kwethu kumele sikuqaphele ukuthi sinyathelaphi, ngoba uma singaqaphela ukuthi sinyathelaphi, hayi abantu bayozinika ithuba lokudelela ubusha bethu, bayozinika ithuba lokudelela insindiso, impilo le esesiphila, ubusha bethu lobu esesiphila njengamanje. Njengoba ngisho nje ngithi abanye abazalwane sebephendukile, kepha nje basatholakala bephuza iziphuzo ezingalungile, basatholakala bengena ezindaweni ezingalungile, basatholakala bahamba imicimbi engalungile. Angithi bazalwane ukuyibona into eyenzeka ngoSeptember enkonzweni zabazalwane, ubone kuvunuliwe, angithi izinto zasezweni lezo. Angithi sesixwayisiwe thina abazalwane ukuthi uma umuntu ekuKristu uyisidala esihle, akusena mJuda, akusena mGreki, akusena mZulu, akusena mTswana, akusena mXhosa, sonke sesiyisidala esisha, singabantwana bakaNkulunkulu. Kwenzeka kanjani ke manje ukuthi sibe busy nabantu basezweni, sibe busy nemvunulo zasezweni? Yazi mina ngibuye emakhaya ngiye ngithi mina, yazi uma umuntu wasemakhaya kahle uthi uzophila insindiso kunzima, ngoba emakhaya khona lento esetshenziswa kakhulu ekuthiwa ubuntu. Kuzoke kwenzeke into nje kamakhelwane, mhlawumbe umakhelwane akakholwa nhlobo. Angithi iBhayibheli lithi kunakuhlanganyela kuno kwabakholwayo nabantu abangakholwa na. Manje kuzokwenzeka kuvele into kwamakhelwane, kumele ukuthi mina nami ngumakhelwane ngihambe phela ngiyozwa ukuthi hawu makhelwane sekwenze njani. Uma ngihamba ngiyaka makhelwane ngizobuya nezinkulumo lapha, ngizobuya nezinto ezingalungile. Ukuya kwami nje kwamakhelwane kusho ukuthini? Kusho ukuthi sengihlanganyele nomuntu ongakholwa, sengihlanganyele mhlambe nje kuvela isifo emakhaya. Ke kuvela isifo kumele sihambe siyobabaza, sihambe siyobabaza, siyobaduduza. Manje umuntu ongakholwa, lithi iBhayibheli kunakuhlangana. Kusho ukuthi mina uma umuntu engakuye yethu baba uNsibande, umuntu ongakholwa unamadimoni. Okusho ukuthi mina uma ngihamba ngiyokhalisa umuntu ongakholwa, kusho ukuthi ngihamba ngiyokhalisa idimoni ukuthi selifile idimoni. Manje kunakuhlanganyela. Ingakho ngithi yazi impilo yasemakhaya uphinde usindiswe, ithanda ukuba nzima, ngoba emakhaya khona lento ukuthi umakhelwane akumemeze ethi hayi makhelwane awuzovela nginetiye, emakhelwane awuzovela umntana wami wenza okuthile, umntana wami uthenga imoto awuzovela. Uzokwenza njani umakhelwane lapho? Ngoba uma uya lapho usuhlanganyele, uma uya lapho usutholakala ngokwamaZulu wenze inkohliso, usutholakala lapho ungasahambanga kahle ngoba usuhlanganyele nababi. Ingakho ngithi bazalwane sesiphila impilo yokuhlola ukuthi kufanele na
hey kuDisemba nje siye emakhaya ziningi izinto ezizokwenzeka. Kumele umuntu aphile impilo yokuhlola ukuthi kufanele na. Abanye abangani babazali ubaba uTsibanda wakhuluma ukuthi nize nizonde ngishe ingubo abayigqokile. Ningababingeleli nasemgwaqeni abantu abangakhona, abantu abaphila impilo embi. Manje kuzokwenzakala kanjani bazalwane? No inzima ngempela. Kepha thina ngoba sesiphila impilo yokukholwa, ingakho incwadi yeZaga ithi ongenalwazi uyakholwa ngamazwi onke, kepha oqondileyo uyaqaphela ukunyathela kwakhe. Okusho ukuthi bazalwane, uma uzoya kamakhelwane uyomkhalisa, sekumele ucele uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu bangabe yimi oyobonakala lapha. Makube isiqu sakho ngqo. Inkambo yami ukufika lapha kwami kungabi nje uzobakhalisa, kepha kube ukuthi kudunyiswe igama lakho. Ngakho konke lokhu engingase uma ngifika lapha ngikusho. Hleze labantu ngalento engizoyisho baphenduka. Okusho ukuthi uma sifika noma ikuphi lapho esinyathela khona, kumele sibonakalise uJesu Kristu. Kumele siveze uJesu Kristu. Kepha kusho lokho ukuthi kumele sihambe siye emaklabini. Ngabonye omunye umshumayeli eshumayela emaklabini. Abantu bayaphuza baphethe utshwala, uyashumayela ngabo. Ngithi awu bamuzwa kanjani? Abantu already ingqondo yabo seyidiluthekile, nje diluthwa utshwala. Manje yini into ayishumayelayo la? Labantu bayazi vele ukuthi ukhona uNkulunkulu. Bayazi ukuthi uJesu Kristu utholakala kuphi. Ngoba benjena nje yiphi into abazoyizwa. Ngabona ukuthi uSolomon wayeqinisile uma ethi ongenalwazi uyakholwa ngamazwi onke, kepha oqondileyo uyaqaphela ukunyathela kwakhe. Ngoba uma uqondile uyazi ukuthi izindawo kumele ngizwe. Yabona ubaba uJalo ukhuluma ngama open air, angazi ubaba uJalo ufuna siye emaklabini. Siyoshumayela emaklabini noma edaradini. Ngoba phela edaradini kudlula wonke umuntu, kepha ke kumele izwi likaNkulunkulu balithole khona lapho. Nami mamlokhu ubeshumayele etimeleni. Lapho ke izwi likaNkulunkulu livulelekile. Kepha la kungcole khona abazalwane, la kuphuzwa khona utshwala, kusegomora phela la. Kusesihogweni khona la. Kepha kumele sicele noma kunjalo, sicele uNkulunkulu, sihlole ngoba izwi likaNkulunkulu lithi hlolani. Zihloleni nina nibone ukuthi nisekukholweni na, ngoba uma singahloli sibone ukuthi kufanele na siye lapho, sizozithola sesithe shi phakathi. Imoya le abahamba ngayo lapha uthole nathi sesiyadiyazela lapha. Usuyadiyazela. Bazalwane, uma uwodwa nje umbuzo engazibuza wona. Uma ngibona lo mshumayeli eshumayele eklabini abantu bephuza utshwala, ngathi uma eseqedile yena wenze njani? Akahlali nabo. Lithini iBhayibheli? Lithi kunakuhlanganyelana kuni ukukhanya nobumnyama na. Okusho ukuthi uma ngihleli nomuntu ophuzayo, ngihleli nobumnyama, manje kunakuhlanganyela kuni. Angithi isothi sesushumayelile ke eklabini, usuhleli nabo phansi, bazokhuluma into abazithandayo kuwe. Benzani? Badelela ubusha bakho. Kufuneka ke umuntu ukuthi abe nolwazi. Lolo lichazwa uSolomon ke lapho. Uma ufunda yona incwadi yeZaga u19 uchapter 19 verse 2. Uthi uSolomon, futhi akulungile ukuba umphefumulo ungabi nakwazi. Akulungile ukuthi umphefumulo ungabi nakwazi. Ngoba uma umphefumulo ungabi nakwazi, umuntu wenza izinto akazithandayo. Umuntu uhamba ngokubona kwakhe. Umuntu uhamba ngendlela yakhe. Kusho uSolomon la okwakho inkosi yakwaIsrayeli. Ukusho lokhu emva kokuba esehlale phansi wahlola, wabona ngoba phela uSolomon
kwakulethwa amacala kuye abantu bezohlulelwa. Abantu ukuthi uma sebexabene emphakathini abaphila phakathi kiyo behambe beyokuSolomoni eyobaxazululela lezo zindaba. Kuthi ke uSolomoni esebona ukuthi hayibo zonke lezi zinto ezenzakala emphakathini, konke lokuxokozela okwenzakala emphakathini kwenziwa ukuthi abantu abanalwazi. Ingakho simthola la ethi akulungile ukuthi umphefumulo ungabi nalwazi. Uma umphefumulo ungenalwazi uzohamba uphendula zonke nje izinkulumo. Uzohamba uzifaka kizo zonke indawo ezingalungile. Bese kwenzakalani? Abantu badelele ubusha bakho. Ubathole bethi, "Hawu nomzalwane uyakufika la. Hawu nosibani uyayenza lento." Kwenzakalani lapho? Kudelelwa insindiso yakho. Kudelelwa ubusha bakho. Liyasikhuthaza ke iBhayibheli ukuthi ke kumele sihambe senze njani? Sibe yisibonelo. Libala ke izinto ezinhlanu ukuthi yizo eziyosiza ukuthi uma sesihambile ezweni, sesihambile emhlabeni, sibe yisibonelo ngazo. Kepha uma singaziphethe lezi zinto, bazalwane, siyovulela ithuba lokuthi abantu badelele ubusha bethu. Lithi ke kepha iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi, okusho ukuthi ngokukhuluma. Kumele nje sibe isibonelo ngokukhuluma, ngoba kwenye indawo umpostoli Pawulo uthi ukukhuluma kwenu makube nomusa, makube ukukhuluma okuyoliswe ngosawoti. Okwesibili, inkambo yenu kumele ibe clean nangothando, okusho ukuthi kumele sibe nothando. Jesu Kristu uma esezohamba uthi ngininika umnyalo omusha ukuba nithandane. Okusho ukuthi uma singenazo lezi zinto bazalwana ngeke sikwazi ukuba yisibonelo kwabakholwayo. Okugcina lithi ke hambani ngokuhlanzeka. Umzalwane ke uphila impilo yokuzihlanza. Uma uphuphe iphupho elibi uvuka uzihlambulule. Uma singazihlanzi siyotholakala sesenze izinto ezingalungile ngenxa yokuthini asiphili impilo ehlanzekile. Angithi impilo ehlanzekile yiyo leyo ukuthi sigqoke kahle sihlonipheke. Yiyo leyo ukuthi uma umuntu wesifazane bopha phela ekhanda, boza phela ekhanda, impilo yokuhlanzeka leyo. Sanokutshelwa nje ukuthi nabesilisa hayi ukuthi abesifazane kuphela, kepha nabesilisa mase benze njani bafihle imilenze yabo, ngoba uNkulunkulu akayithokozeli imilenze yomuntu. Okusho ukuthi ke ukuhlanzeka kwethu lokho bazalwane. Kepha ke uma sihamba emhlabeni singahambi siphethe lezi zinto, sobe sinika abantu ithuba lokuthi badelele ubusha bethu. Yikho ke umpostoli Pawulo eqhuquzela noma ekhuthaza uThimotheo ukuthi ahambe ayoshumayela kuyisikhathi noma kungayiso. Kungabikho umuntu odelela ubusha bakhe, kepha kumele enze njani? Abe isibonelo ngalezi zinto eziqeda ukubalwa. Angithi siyabakhumbula ekuqaleni nje kweBhayibheli, ekudalweni komhlaba, oAdam noEva bangena esonweni ngenxa yani yokubona kufanelekile ukuthi benze izinto abazenza. uNkulunkulu bayayilile ukuthi bangadli emthini ophakathi nendawo, emthini wokwazi. Kepha yafika inyoka, wafika umkhohlisi, wabakhohlisa nje, wabakhohlisa kwaze kwafikelela ekutheni baze babona ukuthi hayi nathi kufanelekile ukuthi hayi sisidle lesidlo. Nathi bazalwane kuyenzeka izinto sizibone zilungile emehlweni ethu ukuthi sizenze, sifane nabo oAdam noEva, bese siyangena ogibeni likaSathane.
kuyenzeka ke ukuthi uma usungenile usukwenzile ke lokho okungalungile bese kuyavuleka amehlo. Manje masevulekile amehlo usushawa amahloni ke manje ukuhamba uyovuma isono sakho. Akuselula manje ukuhamba uyovuna isono sakho. Ngoba nabo oAdam noEva kwathi sebedlile lithi iBhayibheli bavuleka amehlo. Babona ukuthi benzeni. Emva kokuba sebebone kufanelekile, sebencane baze bancanwa. Babona kufanelekile ukuthi hayi lesithelo lesi sifanele ukuthi singasidla. Nathi ke bazalwane masiphileni impilo yokuhlola. Ngoba iBhayibheli lithi hlolani imimoya. Iphinde lithi zihloleni nina nibone ukuthi nisekholweni na. Ngakho ke uma sifuna ukuzibona ukuthi sisekholweni na, kumele sizihlole bazalwane. Singezi izinto ezifanelekile ngokwenyama. Kumele senze izinto ezifanelekile ngokomoya. Ngoba uNkulunkulu esikhuleka kuye, sikhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. Inkosi ke uJesu mayibusise lamazwi kuze kube phakade. Amen. Mangicele ke kaManyoni usithathele ke iqulu 117 bese ngicela umfundisi uJali asikhulekelele izwi bese esisholo ke nesibusiso emva kwalokho. Iqulu 117 uJesu Kristu inkosi. Siyahamba ngokukholwa endleleni eyekhaya emanzini okuphumla umalusi osihola
Umalusi,